Le inqubekela phambili ye-trigonometry kuyoba lula uma ubuke u-Part 5 wesiqiniseko. La njengoba ngishilo sishiye kule video leya endlule ngoba ngaba nenkinga yesikhathi, kodwa ngithembisile ukuthi ngizobuya sikwazi siqhubeke naloku ebesikwenza. Lana-ke njengoba bengidwebile umdwebo wami, le phezulu bekuwu-positive A, la ngaphansi bekuwu-negative A. Lana-ke sizoqhubeka kanjena. Nizobona kahle nichasiseleke, ngiyathemba ukuthi nisakukhumbula konke lokhu besikuyenzile. Ngoba sikwenze manje nje. La sizoqhubeka kanjena. Lo cos A wethu lo ube waba positive ekugcineni nasaqhubeka. Kodwa manje ngizoqhubeka ngaye ngenze okunye. Ake siqhubekeni. Lana uma ngino sin a negative A, logo niyakubona la ngaphansi, lo O, lo ngaphezulu positive, asigxilanga kuyo. La sizoguquka, lo O wethu kuba u-X, lo A wethu kuba u-Y, nala siguqule kuba ngu-X. Siyaqhubeka-ke, zokwazi ukubona kahle. La sizoba no-X no-H ngaphansi, bese lokho kuzosinika usin A o positive, bese siyaqhubeka siba no-X no-H ngaphansi. Lena impendulo yakhona izosinika lokhu kulandelayo. Lana kuzoba u-negative nangapha kule ngxenye kuzoba u-negative. Kodwa kulena izosinika u-sin, negative sin ono-1 o-negative. Negative sin A ono-1 o-negative. Lana njengoba ngishilo ukuthi ngiyahlangahlanganisa ukuze sibe nezinye izindlela zokwenza i-trigonometry. Asiqhubekeni nginenzele okunye. Ngiyathemba ukuthi azange nidideke. Nikwazile ukukuhlanganisa naloko esithe sakwenza kule video leya endlule. Ake siyeni kwelinye ikhasi. Siqhubekeni. Sizoqhubeka ngaloku ukuze ngikwazi nichasiseleke kahle njengoba ngishilo ekuqaleni kwaleya video leya endlule. La ngiyagcwalisela futhi ngiyanikhumbuza siya kwelinye ikhasi manje. Uma ngino-sin la ka-A engimhlanganisa no-pi ongaphansi kuka-2, loko kufana naloko okulandelayo ngizoqhubeka kanjena. La ngizoba no-sin ono-A kanye no-cos ono-pi ongaphansi kuka-2. Ngihlukanise kanjena engizomhlanganisa no-sin one-pi ngaphansi kuka-2 engimphinda ngo-cos
ono-A. La ngizothola usin ono-A bese ku-cos ngizoyiguquka la ngifake loku la ngizoba no 0 uvele usuke kube u-0 engizomphinda lo sin lona uyaguquka kube ngu-1 bese siba nalo cos lo kuba u-A. Lo sin uyasulelana naloku vele ngikucishe nje bese ngithola lo 1 ono cos A. La ngiyaqhubeka ngino sin ono A engimhlanganisa no pi ongaphansi kuka-2 engikutholayo ngu-cos ono A. Loko kuchaza lokho. Ngiyathemba ukuthi niyabona ukuthi uma ngino sin ono A hlanganisa no pi ongaphansi kuka-2 ngithola u-cos ono A. La uma ngichubeka ngizoqhubeka kanjena. Sizoyenza ngenye indlela lana nizobona, ngiyathemba ukuthi nizochaziseleka kahle. La sesizoba no sin A, nibone ukuthi usin A uzosinika u-cos ono A ongaphansi kuka-pi ngaphansi kuka-2. La siyachubeka, ngiyabona ukuthi uma ngino sin ono A, loko njengoba bengishilo kufana ukuthi ngino cos ono A osusa u-pi ongaphansi kuka-2 ziba sema-bracketini. Ngiyathemba ukuthi niyabona nomehluko niwubonile noma ungasemkhulu. La uma ngino B ono A engimhlanganisa no pi ngaphansi kuka-2 la ngithola loku, ngiyabona uma ngine sin B ngithola loku engithe ngakwenza le phezulu. Ngiyathemba ukuthi nikubonile futhi nachaziseleka. La ngizoqhubeka sizame loku uma ngino sin ono A engisusa u-B. La ngizoqhubeka ngithi ngino sin ono A kanye no cos ono negative B engimhlanganisa no sin ono negative B bese ngibhala laphansi ono cos ono A. Ngiyathemba ukuthi niyabona ethi senze okuno cos nibone ukuthi besingayenza kanjani. La siyaqhubeka. La impendulo yethu uzo sin A kanye no cos B bese siba naloku futhi lo sin ka negative B fana ukuthi sino negative sin ono B uyaguquka. Siyamguqula la soba ne negative sin ono B kanye no cos ono A. Ngiyathemba la nibonile ukuthi sithole ini uma sino sin A engimsusa ngo B ukuthi ekuhambeni lokhu kuyaguquka kube u-positive kuphinde futhi kuguquke kube u-negative. Le iloku esithe sakuthola uma senza lesibonelo lesokugcina
Esikhathini esiningi ngifuna ngokunicebisa ukuthi uma nenza lama-video langa noma uma uzenzela wena ekhaya, kulula ukuthi ube nomdwebo njengoba bemidwebo le bengiyenza ekucaleni. Kungaba umbono omuhle kakhulu ukuthi ube nomdwebo wakho, uzobona ukuthi lo sin, cos no-tan baphuma kuphi, futhi ubone nokuthi ingxenye sokudla emeleni, la ngaphansi kumeleni, nala phezulu ku-H kumeleni, ngoba esikhathini esiningi sifuna loku oku-H, lobude lobu buka-H okubizwa ngokuthi i-high pod. Ngiyathemba ukuthi nichaziselekile kahle kule video le esiyenzayo futhi nakhumbuzeleka kuloku esikwenze kulama-video lanka amanye andlule enithe nawabuka. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi senu.